njalo uNonsindiso Upele wakwaNgiding. Kuba nje amabhizinisi angayilandeli imigomo ye-COVID-19. Kuhlolwe amabhizinisi ukuthi ingabe ayayilandela yini imigomo nemibandela ababekelwe yona ye-COVID-19. Usekela Meya wakwaMaphumulo uKhansela Zamancane Mhlongo ngokubambisana noSomlomo uKhansela Simphiwe Shana bahambele amabhizinisi akuleli dolobha ngenhloso yokuhlola ukuthi bayayilandela yini imithetho ebekiwe. Bahambele kuleli dolobha lakule ndawo bafike bahlola amabhizinisi ahlukene. Ngokusho kukaSekela uMeya uKhansela Zamancane Mhlongo uthi inhloso yalo mkhankaso ukuqinisekisa ukuthi amabhizinisi athengisa kule ndawo ayayilandela yini imigomo ye-COVID-19. Laleli bekuyindaba zehora lesibili ngiyabuya nelesithathu kanti khumbula mlaleli lezi ndaba sisithathela ngekhanda sisithathele kwiphephandaba lesiZulu Umlazi Timefly. Laleli ube nosuku oluhle.